Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel sibeke la nokubheka udaba lamaphupho. Ngiyathemba la khona uyaphila, mina ngiyakwemukela zizomukelekile kwi-channel yakhe ngonqa phambili Nufliq. Igama kuphasoningi sobe sibheka la iphupho likamamezala, uphupha nje umamezala. Sike salibheka ngaphambili, siyalibheka manje mhlobo kokugcina. Into ezithi siphinde silibheke ukuthi sizama lokwa-arrange lamaphupho ukuthi at least masibheka uphupho lamamezala silibheke lodwa. Yingakho ngigqugquzela abantu ukuthi iphupho linama-details amaningi, ungifonele kulo so that sizoliphendula lilodwa. La kakhulu ungalibhala elinento eyodwa sokuthi sizokwazi kube noku-arrangeka ngoba manje uma siphendula iphupho kunento eziningi ephusheni eli-1 yabo ukuthi sokhuluma ngento eziningi ephupheni eli-1, so kwenza ukuthi kube nzima nokuthi umuntu umeseshe mhlawumbe agcine elitholile iphupho asuke elifuna. Kodwa makanje kune title yento eyodwa kuba lula lokuthi umuntu umesesha ku-search box asheshe alithole yabo iphupho lento asuke iphuphile. Usindi namhlanje wakamthetho uthi isindi emthetho uthi sawona umkhulu ucela ke la uchaza ukuthi ukuphupha ushaya umamezala. Sike sabheka vele sokuba selibheke ukugcina mhlawumbe ngiyathemba kodwa ke asikusho ukuthi abantu abaningi banokuphupha nje bebona umamezala, yabona lolo uphawu olubi ngoba esikhathini ngiluvame ukubika ibhadi kanye nenkinga sokuthi zizokwehlela kakhulukazi kwezothando, yabona. Kanti ukuthi omunye kuyenzeka phupho umamezala emthethisa nalo luphawu olubi ngoba nalo suke lisho ulindela ukulahlekelwa injabulo. Kungenzeka ke wena mhlawumbe uphupho umamezala ekujabulela ekutotosa ekuphethe kahle, nalo luphawu esithatha njengolubi ngoba nalo lisho indumalo, lisho ukuphoxeka, lisho ukudangala osuke uzobhekana nako empilweni, yabona. Omunye kuyenzeka phupho ecabana nomamezala lolo phawu olubi nalo ngoba nalo suke lisho ukuthi qaphela ngoba uzothola ukuphoxeka okukhulu kumuntu othandana naye noma kumuntu osondelene naye. Kanti kodwa kuyenzeka kwesinye isikhathi uma uxabana nomazolo kuba uphawu suke lisho ukuthi-ke kumele umqaphele futhi ungamethembi umuntu wakho lo naye njengamanje uma ungafuni ukuyisola ngoba uzokugeyila ngokuhamba kwesikhathi, yayibona. Kungenzeka wena mhlawumbe uphupho umamezala eshonile nabo kungasho into ehlukahlukene. Kwesinye isikhathi ize uphupho umamezala eshonile kube kusho ukuthi usuke uzohlukana mhlawumbe nabangani abathile ababi nabamanga abakufisela ukubi ngendlela mhlawumbe engalindelekile. Kwesinye isikhathi umamezala eshonile kube uphawu osuke lichaza la kulindela mhlawumbe indumalo, indlela ukudabuka nobuhlungu ongase ubuzizwe umuntu osondelene naye, yabona. Wena ke ngenze mhlawumbe uthi uyaphupha la uphupha umamezala ekhala kanzima, uphawu lubi lusho ukuthi kumele uqaphele isithando sakho sizokulimaza, sizokudumaza noma ke sizokuphoxa kakhulu futhi sizokuzwisa ubuhlungu siphinde sikufake mhlawumbe ey'nhluphekweni. Kungenzeka uzokunyisa umjolo njengamanje nalo muntu wakho, yabo. So kuyenzeka futhi uma uphupha ubona umamezala emamatheka sikuthathe njengoluhlu uphawu. Uma uthi uyambona nje lapha uyamamatheka nje, umamatheka akusiko ukuhleka, umamatheka smile, yabo. Umuntu umesmile noma emamatheka sisho kanjalo uphawu oluhle ngoba lolo lungasho inhlanhla, lingasho izinguquko ezingcono ezingahle zenzeke nenjabulo mhlawumbe uzoyithola mhlawumbe kwezothando, yabona. Futhi kuyenzeka kukhambele kahle phakathi kwakho nomuntu wakho uma uthi ubona umamezala nje emamathekela lapha. Kodwa uma uphupha umamezala osashona ekuqolozele ke mhlawumbe engakhulumi, kungaba uphawu mhlawumbe lingachaza ukuthi mhlawumbe akakwazi, mhlawumbe awuzange ubikwe emsamo futhi kunesimo sokuthi mhlawumbe bakwethule ngokosiko, yabona. Kodwa sifuna ukuthi-ke omunye kungenzeka phuphe ebona umamezala nje engqunu. Sike sakhuluma ukuthi uma uphupha umuntu engqunu kusuke lo muntu loyo mhlawumbe kuzovela imfihlo ezithile ngaye okwesinye isikhathi isuke ezongenwa ezothelwa ihlazo ezolahlelwa isithunzi kusuke i-covering kaNkulunkulu kwabanye bayisho ukuthi suke ithoko lemflathele. Kodwa ke uma uphupha umamezala engqunu uphawu lungabe lusho ukuthi mhlawumbe wena uzokwenziwa inhlekisa noma uzohletshwa uphinde umangalelwe abantu osondelene nabo, yabo, ungazelele or kungenzeka yena lo muntu wakho uzokwenza inhlekisa, yabona, noma uzokwenza ukuthi bekuhlebe phinde bekubuke kabi, yabona, njengomuntu ongekho right wena.
yabo. So asesithi-ke mhlawumbe kuyenzeka uphupha niyaxoxa nje nomamezala noma kukhuluma nomamezala sisho kanjalo, uphawu lolu ngabe ulindela ukuthola imbangi kwezothando ezokumisa kabi. Ngenzeka kunomuntu who's eyeing your man, who's eyeing your partner njengamanje, and lowo muntu loyo ngenzeka angene phakathi kwenu. So uma uphupha la ukhuluma nomamezala, yabona. So uma kwenzeka umamezala esekushaya, uphawu nalo ngasho into eziningi, kodwa kwesinye isikhathi singathatha njengophawu olungachaza la ukuthi fanele mhlawumbe ulawule intukuthelo yakho, kumele mhlawumbe ugweme ukusheshe ufutheke noma usheshe uthuthele, ngoba lowo mhlawumbe ngahle kukudala ukungqubuzana noma kukudala ukungazwani phakathi kwakho nesithando sakho, yabona. Ngaba into mhlawumbe about anger management mhlawumbe ufuna uyenze wena, but kwesinye isikhathi futhi uma umamezala ekushaya, uphawu ngabe lusho mhlawumbe ngenzeka umuntu lowo muntu loyo unentukuthelo noma mhlawumbe ukwambela amaqhubu noma ukufisela okubi empilweni, yabona. So uphupha lapha ekushaya kanzima. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi uthola umuntu ekwenza kabi, ekukhuluma kabi, ongenzeka mhlawumbe uyakugadla kabi noma ukukhuluma kabi noma ukwakhela uzungu olubi. Kuyenzeka futhi uphuphe ekushaya noma uphuphe uba naye ngathi nyalo lo muntu lo futhi kwesinye isikhathi kusho ufuna ukuqaphela, siyabona. UNkulunkulu kulonde ukusise ungakhohlwa ukuthi akusiyoqala siyocinile angotheka amavili esondile bese uyaqhubeka. Siwe niphansi lamadolo, siwe niphansi lamadolo, kuleka kuyo Jesu, siwe niphansi lamadolo.